Umculi oneminyaka engamashumi amahlanu nanhlanu wakwaDweshula ngaseSayidi oGwini oluse Ningizimu yeKwaZulu Natal. Ungene kwezwakala kulomkhakha. UGawulezakhe Mbili usephenduke isilomo enkundleni yezokuxhumana kulandela ukusabalala kwamaVideo akhe eshaya amanoni adume ngawo. Intatheli yeindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya ihambisana nomthwebuli weyithombe uNomhle Ngubane bavakashelele insizwa eyaziwa ngelikaSphuzo. Athi Nkosi Jesu ngebuze zejuze zebridge. UGawulezakhe Mbili waziwa ngelikaSphuzo walapha kaDweshula. Indlela acula ngayo seyimenze isilomo nakwezinye izifundazwe. Abalandeli bakhe ezinkundleni zokuxhumana babonakala ke bewuthokozela kakhulu umculo wakhe. uMbili uthi inhloso yakhe ukudlulisa umyalezo. Mina ngishaya into enomlando oyizwayo. For example, uma mangithi ziphi inkomo nathenga amagumbagumba ngoba sikhathazwa imsindo la kodwa kho lutho esibayeni. Fakisa nenthaitha angonesibonye mntana angubhangisifo. uMbili uthi yize esezakhele igama emphakathini kepha impilo isenzima ekhaya. Wethemba ukuthi ke ngelinye ilanga uzokwazi ukusebenzisa ikhono lakhe ukuze aphile kangcono. Isimo sami siwes kakhulu, anginagesi, anginandlu njengoba ubona igogogo. Ngishaje emzini yabantu. Uyayibona yona ngisebenzisa amakhandlela. Sphuzo sabatana madodana kabla kithi benengesula myana umshana kamsitho. Ngizokhona phansi leka nongwaleni. Ongalikazi kahle. Abalandeli baSphuzo mabalindele ke ukuthi bezwe amanye amanoni azoqhamuka kuyena njengoba phela ematasa ese-studio eqopha izingoma azosikhipha kungekudala. Bazebe kwamoza ngethwa njengamagumagu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngikwaDweshula ePortshepstone.